Yazi mzalwane wami, lento engizokuxoxela yona manje, angithi ikholwe, kodwa ngicela uyithathe uyibeke somewhere in your brain, wazi ukuthi into ekanje ziyenzeka. Yabona ukulala emini, ungavumi, especially mangabe uyazi ukuthi you did not have a busy day. Ungavumi ukulala emini, especially mangabe ulala emini njalo ngesikhathi esi-1. Wena njalo uphethe ubuthongo, whether you had a busy day or you did not have a busy day, uphethe ubuthongo wena. Ungayivumeli leyo nto le, ihambisana nemimoya emibi. He, once upon a time, mina manje futhi ngimdala, ngangiba nayo this tendency yokuthi njalo ngo-10 to 5 to 3 ngiphathwa obunye ubuthongo obumnandi kabi. Ngangivele ngikhathale, like ngikhathale, yazi ukukhathala, ngivele ngikhathale, kube khona lento ethi awuhambe uyolala kancane. So kwenzeka ke ngelinye ilanga ke, kulokhu kuqhubeka lowo mkhuba ke, ngalala, angithi kazumeka lele, then ngavuka kahle like a normal person, right? Mangivuka vele, ngibheka i-window. I had that tendency, like I'm just looking through the window. Mangithi ngithi hawu, nangu mos ngilangilele, ngizibheke, hawu, kwenze njani? So ngilele, but nakho ngivukile, ngizwa yonke into that's going on endlini, ngibona yonke into, but nangu umzimba wami la. Hayi, ngibuyele, ngithi angeke, mhlambe iphuphe libi, ngizophinde ngivuke futhi, yabo, ngilale futhi kulomzimba wami, ngivuke ngempela, ngivuke vele normal, ngibone ukuthi oh, mhlambe bengiphupha kabi, yabo, ngingayinaki. Yenzeka futhi lento le few days later. Mayenzeka this time around, ngalala, ngavuka, ngehle embhedeni. Mangehla, I had a tendency yokuthi ngibheke ewindini ngaphandle. I saw my dad uwasha imoto like normal, everything is normal. And then nganginenye tendency futhi yokubheka kwi-mirror. I had a mirror that was facing opposite umbhede engangiwunamathisele esipilini, so ngangizithanda ukuzibheka njalo uma ngivuka, ngangizibheka kuleso sipili leso. So ngazibheka kahle esibukweni. Mangizibheka, angiyiboni i-reflection yami, lutho, kumnyama. So manje njengoba ngingayiboni i-reflection yami, hayibo, ngiyayibuza ukuthi hayibo, kanti kwenze njani? Ngisondela, mangisondela, yabo, ngibona umuntu kumnyama, asondele this gent, gqoke kahle, yo, afaneleka, aslender, amude, aslender, afaneleka, ugqoke all black, icathulo ezimnyama, ibhuluko lemnyama nebhande. Ngabona ngisho ibhande. Nikhumbule phela mina ngithanda impahla. Ngabona ibhande, ibhande lakhona lali black, kwakungana any silver, yabona that chain thingy esebhandeni, yayingekho kulela bhande. Ngisho ukuthi yo, lo bhuti lona une-style, le bhande lela ngaze ngalibona, bhande linje ngalibona. Anyways, athi kimi, "Why ungilwisa?" Hawu, mina? Athi uyangilwisa. Ngikulwise nini? Yabona, in my head I'm like, lo bhuti lo, and njengoba sondele kanje, angibona umzimba, angiyiboni inhloko. Mara did that bother me ukuthi inhloko yalomuntu engikhuluma naye ngiyibona? Ayithi ngibona le body enhle. Athi uyangilwisa. Ngithi hayi, mina ngikwazelaphi akadoda, ngikwazelaphi? Athi uyalwa, uyangilwisa wena, every day uyangilwisa. Hawu, kuyabona mos ma umoyizela. Angithi ngithi ngizibone manje ukuthi hayi man, yes, ngimile kodwa anginyathelanga phansi, I'm floating, yabo. Hayibo, mangibhekisa inhloko le, ngibheke embhedeni, na umzimba wami ulele lapha peacefully. So ngipanic, mangipanic, ngibuyele ngibheke isipili, akasekho, kumnyama clean, akuna nix. Hawu, ngipanic. Mangisaphenika, ngisese in that mode, kube ngathi kune suction, but suction ekhona yayingekho buhlungu, yayingidonsa nje, kuyinto engathi yang, yabo, iyangidonsa out of the door, ingidonsa out of the door and ingidonsa ngeenyawo. So my top part is like floating like this. So ngiyazama ukubhalansa, ngizama ukubamba phansi, akubambeki. Ngizama ukubamba umnyango ukuthi angiphume la kule kamera, akwenzeki. Iyangidonsa lento, iyangidonsa ngaze ngayofika le e sitting room. Mangifika e-sitting room, ngiyambona umama wami, ngiyambona udadewethu umi ngasemnyango, bayaxoxa, ngiyabezwa nokuthi bakhulumani. Ngiyalwa, fire, fire, ngiyascreama, hayi. Hayi mama, mama, fire in the name of Jesus. Lutho, yazi, bayachubeka bayaxoxa like nothing is happening around them. Wow. Anyways, mangilokhu ngilwa, fire, fire, ingiyeke. Mayingiyeka mara ngizizwa like umzimba wami ngizizwa ngi, yabo, some type of way. Ngime ngeenyawo, but angimanga still, inyawo zami azithinta ngaphansi. Ngisukume ngime. Mangima ngithi, "Mama, mama," ngibiza udadewethu. Lutho, abezwa nix, bayachubeka bayahleka, bayaxoxa. Ngiyabezwa nokuthi bakhuluma ngani, ngiyabezwa bathini. In that mist kube khona into engidonsayo, but manje mase ingidonsa kubuhlungu, angazi. Oh, ngiscream. Ingidonsa kabuhlungu lento. Ey, yangidonsa, angisakhoni nokumemeza ke manje. Ngaphaphama, ingidonsa, ingibuyisela back to ekamereni lami. Ngaphaphama. Hayi, mangiphaphama ke, ngizicheck, ngibona ukuthi okay, there's no body, like everything is intact. Ngime ngeenyawo, yabo, ngibone ukuthi okay, ngiyathela phansi, ngibheke ewindini, ngibheke esipilini, I can see my reflection. Ngiphume. Mangiphuma thi, "Mama, mama, ungibonile? Bengila, ungibonile?" Ukuyabona umama angibheke ngazathi like, "Hayibo, yini manje?" Ngithi, "Bengilana, bengilana manje, angibonanga?" Udadewethu beyangasekho, umama besekahlezi yedwa, kuyabukela i-TV. Ngithi, "Bengila, angithi bokhuluma nodadewethu? Udadewethu bekamela ame kanje, akhuluma nawe ame kanje." Ngiyambonisa. Uthi, "Ya, bekame lapho." Ngithi, "Yabo." Athi, "Hayi, wena bowungekho labo, ulele." Ngithi, "Bengalelanga, bengila. Ngiyaselaphi indaba yokuthi wena udadewethu bekamelani, ikhuluma, nikhuluma ngokuthi ngaselaphi?" Athi, "Yo, angazi yazi." Yo, lento leyo yayenzeka like after that day, yenzeka twice, mara bengingasehle embhedeni. Every time mangivuka bese ngibheka ukuthi hey, angishiya ngamzimba. So what I'm trying to say is, lezi zinto lezi ziyenzeka, bafethu. Yabona, ngempela ngempela, masingcwaba lapha, singcwaba umzimba, akungcwatshwa umoya. What about lama spirits lawa ke? Mhlambe ekwenzeke lento le mina engehlele, but wangakwazi ukubuyela, like leya suction yakwazi ukubasucka out, bangakwazi ukubuyela. Bakuphi, ikuphi? Ngoba obviously ama families wakhona wabo angcwabe imizimba, but what are those spirits or souls, I don't know what to call them, where are they? What are they doing? Yabona, it's one of the signs. Yabona, lokhu ukukhathala, lokulala ungavumi, inomoya omubi phakathi, especially mayenzeka njalo ngesikhathi esiyi-one, inomoya omubi. Kube ngikuphi manje? Kuba umoya wami ukuphi ngempela ngempela? There are spirits, bazalwana, roaming around the earth. There are spirits. Mhlawumbe yingakho kuba khona nama-spiritual husbands and wives. Zibuyaphi lezo zinto lezo?